So uyamthanda uRicky Rick. Ngiyamthanda kakhulu. So yini oyifunda kuRicky Rick nje umuntu omthandayo? Ukuthi why would you leave the house looking trashy when you can just look good? Mafana. Balana my notes, senza my correction. Yo. Just look good. Mamas unjani? Ngiyaphila njani futhi? I'm super cool, I'm super dope, mamas. Ubuye video, masifana kuma nobani. Khuluma noPulane P-U-L-A-N-E. Ishu mamas. So mamas nakuphumile mfethu ushaya izandla njenganga wema. Singaba yini ngaphandle kwezaza mamas? Singaba yini? Singaba yini? Ngaphandle kwezaza. I mean, Hawu, mamas ubekwa yini namhlanje mfethu? Uthanda uRicky Rick noma uthandela ivibe? Noma ikhona itype yakho ubulu uyibona mhlambe hey, phela mina ngiyanazi ngezaza. Don't test yourself. Just yourself. ngibhekile here. I'm looking for someone. I'm joking. I'm here for the vibes. I'm here to celebrate uRicky Rick, you know what I mean? So Yeah. uyamthanda uRicky Rick. Ngiyamthanda kakhulu. So yini oyifunda kuRicky Rick nje umuntu omthandayo? Ukuthi why would you leave the house looking trashy when you can just look good? Yo. Mafana. Just look good. Balana my notes, senza So mamas yiphi ngoma uRicky Rick oyikhumbulayo oyaziyo oyithandayo? Basonke. Bathi usabani? Bathini usabani uyikhosi invest. Hawu mshanami. Mamas yiphi app oyisebenzisa kule phone yakho? The app leyithe iphoma first. Ishama notification abaya. Instagram. Oh, uthola Instagram. Nizwile? Atholakali kumina. Uthola Instagram. Ubani Instagram mama akulande khona? Pulane Setai. P-U-L-A-N-E-S-E-T-A-I. Nimlalisa isizwe futhi kahle. Angihamtholi kumina. Mamas, ngivekuthe lohambe. Ngicela ungenze into yakho. Uthi super. Cha, unophila mamas. Ngicela ungiphindela. Super. Ngicela uyidonse mamas. Bafowethu, super.